Ngibingelele ekuseni bafethu. Sekusile. Ya, thembe wonke umuntu uvuke kahle. Nelanga likhona ke kulezi insukwana. Kade ngisaba ukuthi lizobanda. Impilo yaNkulunkulu akuyona yethu. Lezi nyawo ifuna ngisukumi. Yabo. Angithembe wonke umuntu right. Nosemzimeni. Hayi, akazame izolunga. Akuzange kuze kube lula nakuthina waqale kwabanzima. Ngabe bafethu kunento ebuhlungu eyenzakalayo uma ngabe uphuma esibhedlela ungazi lutho nge-wheelchair, ungazi lutho environment nje nayo isakunyukunya nje. Ngoba into ebuhlungu ngathi ukuthi uma uphuma esibhedlela ufika kini angithi kwakhiwe ukuthi umuzi wakhiwe indlela wakhiwe ngayo, akazi kuthiwa njengoba sakhile la kuzoba nomuntu ohamba nge-wheelchair. Sekuyaphoqa ke manje ukuthi indlu yakini fanele ishintshwe totally almost yonke ukuma kwezinto ngaphakathi. Ngobani sekwakhelwa wena ukuthi uhamba nge-wheelchair. Yabo. Even nala ulala khona sekufanele kube nendawo nespace manje sokuthi ihambisane nokuthi sekukhona wena ohamba nge-wheelchair ngoba phela i-wheelchair ayijombi ithi ngifuna ukuhamba la kuvuleke khona. Uyababona ubunzima othi manje usufike nale nkinga yento ehamba ngamasondo life or die. Ngobani if wangalandela ama rules ayo uyafa. Izofika nemithetho futhi la ekhaya manje ukuthi asishintsheni yonke into. Fanele kushintshwe yonke into, almost ne-toilet kushintshwe yonke into ehambisane nawo. Uyayibona leyo nto ukuthi kuhlungu kanjani, inzima kanjani impilo ye-wheelchair. Ibuye izokudimanda ukuthi ngifuna ukutreatwa special. Ngobani yonke into engifunayo iyabiza. Uthi uyafika la ekhaya igceke lime indlela enazi ukuthi ngihamba ngeenyawo, wena ufika uhamba nge-wheelchair. Safathi kushintshwe negceke, shintshwe indlu ngaphathi, shintshwe igceke. If mali ukuthi igceke eliwayo futhi ohlezi uqhukula. Yabo. Into engizama ukisho leyo ukuthi ngivezela kabili kathathu ezinye zezinto ezike zenzeke mabe umuntu ozomdana uphume nje esibhedlela ungayanga e-rehab, ungafundiswanga ukuthi njengoba uzophuma ke manje uyohlangabezana nalokhu. Zama ukuthi ukuhandlishe kanje ayinthili ukuze kwenzeke. Fanele uku-understand ukuthi uzothi uma ufika endlini, indlu izofika ingayona lento eyiyona la esibhedlela, open space esibhedlela. Lapha ekhaya kucinene, safathi kube nje. Abantu banganyusa amaphaphu, banyuse inhliziyo, badinwe babe njani. Ngobani nawe sewena udidekile njengoba nabo bididekile. Yabo. So kunezinye izinto ezisi-challenge-ayo ukuthi empilweni fanele samukele isimo. Fanele wamukele isimo sokuthi ulimele, fanele wamukele isimo sokuthi i-environment yonke nayo fanele ishintshe ibe lento yiyona. Yabo. Ibhlungu bafethu impilo ye-wheelchair. Kodwa siyenzeni thina ke? Siyenze njengokuthi ngeke siphathwe yiyona. Ayithi siphethe ngama rules ayo nathi kodwa siphathe ukuthi nathi sophila. It's like in Saturday when it's commented bafethu sure.